Kunikeliswa abantu abangenalutho. Kuyothengwa imoto eziningi, zithengela umuntu oneyimoto engaphezulu kweshumi. Uyonikwa ezinye imoto. Kuphi ukukholwa kule ndawo? Bantwana bakaNkulunkulu wasekuphakameni konakele kakhulu. Lokhu kukholwa kukaShembe wayilala emahlathini. Nazo izitha zime phambi kwethu. Iyayikhetha iGumkedlela inkosi enkulu Phomela Sitima Samampondo baba omkhulu phakade. Amen. Impela likuchazile iGumkedlela ukuthi izinganekwane lezi ilona iBhayibheli labantu lapho kwekufihlwe khona zonke izimfihlo, iziyalo, izaluleko nawo wonke amagugu esizwe sabo abengoni. Ngenxa yakho ukuthi phela njengoba iBhayibheli elagcina lishiswe uye uConstantine lapha ashisa khona izincwadi eziwu-2 million. Ngalesa sikhathi abanguni besahlala phezulu enhlanezwe khona eKemet babezingelwa kakhulu njengoba naye umpostoli uPawuli oyahamba ezingela wona amaNazaretha base bephila ngako ukuthi lezi zincwadi ingxenye eyayisele bebaleke behamba bezigqiba bezifihla ezindaweni ezithile ezijulile ukuze umlando lona ungalahleki ezizukulwaneni ezizayo. Ngoba isitha lesi siwumlungu sasingasenendaba kakhulu nabantu abakhona ababekhulile bebadala. Kodwa into esisuke siyidinga sisuke sesidinga zona izizukulwane ukuthi zilahleke ziphele zingalitholi ulwazi nayo indabuko yazo ukuthi zazi kade zidalwe kanjani, ziqhamuke yiphi, zizalwa ngobani, namaqhawe asemazweni awo ziwakhohlwe noma zifundiswe ngawo ukuthi kwakungabantu ababebabi belikhuni benenhliziyo ezimbi. Njengoba nakuShaka kwabanjalo, nakuCetshwayo kwabanjalo, nakuDinizulu kwabanjalo, nakuSenza ngakhona kwabanjalo, nakuJama kwabanjalo. Bonke laba engibabalayo abantu ababethathwa njengokuthi babengabantu ababi kakhulu bebulala ngengenasidingo. Amazimzimu uqobo lwawo njengoba khona futhi emlandweni okhulunywa khona emasontweni babegxekwa kakhulu laba bantu. Kwaze kwafika sona isikhathi lapho sekugxekwa khona iqhawe lasezulwini uShembe, lona osagxekwa namhlanje. Wonke umuntu wasebenzela abantu abamnyama ngibasiza oyiqhawe akakhulunywa kamnandi bese kuthi zonke izimpunmushe ezingenzanga lutho izona-ke kukhulunywa ngazo zinconywa kakhulu, kuthiwa yizona amaqhawe. Lapho ubona khona ukuthi ngamampunge lawa ubona ngokuthi zinconywa yibo abelungu ukuthi zingamaqhawe. Ilapho ubona khona ukuthi kanti amampunge lawa awukwazi ukunconywa yisitha sincoma ukuthi wena uliqhawe labantu abansundu. Njengoba abelungu uyibona phela abaphethe imedia abathandi ukubhala ngawo amaqhawe abantu abamnyama. Njengoba naye uhulumeni obusayo elawulwa yibo phela abamhlophe. Baningi kakhulu abantu abamnyama abasebenzela abelungu ukuba kucindezeleke zonke izinto eziyifa gugu labantu abamnyama. Njengayo impungushe lena ebekhuluma kuyo le video. Kuthengwe imoto ezinhle kakhulu, zithengela umholi Mumbe. Le mpungushe isitha esikhulu sikaNkulunkulu njengoba isisebenze kanzima kangaka ukuthi izama ukubulala leli bandla likaMenzi wezulu nomhlaba. Ukuba kuya ngaye ngabe liyahlakazeka leli bandla kuyimanje liphele nya. Bese iyahleka impungushe ithi nganqoba. Phela yiko lokho kukhona kuzo izinganekwane esasikhandelwe yona yibo babamkhulu. Njengayo inganekwane kababa nendodana ababexakekile behlezi kuleli plaza bengesenalutho. Kodwa lo baba lona into ayisele nayo wayisele nembongolo kuphela. Babonisana nendodana ukuthi le mbongolo lena ayivele idayiswe kuze sikwazi ukuphila.
nebala bavumelana. Babe sebeyiqhuba imbongolo bayidayisa kwesinye isigodi. Bathi besayilusa kanjalo le mbongolo bahlangana naso isixuku sabantu esababaza ubuwula balaba bantu, bethi kungani laba bantu behamba ngezinyawo ngabe bagibela imbongolo njengoba nawo le ndoda yayisikhulile ayigibeli ngani embongolweni. Ubaba nendodana bakuzwa lokhu kukhuluma bagcine sebebonisana, yabe sithi indodana kulungile babagibele ngoba wena sewukhulile. Nangempela wagibela ubaba embongolweni, bahamba ibanga bahlangana nesinye futhi isixuku. Lesi sixuku naso sababaza kakhulu ukuthi le ndoda endala kangaka yenza isihluku, igibele imbongolo kodwa indodana ihamba phansi. Ingubaba onenhliziyo embi le ndoda, nangempela bawezwa futhi lawo magama. Naye ubaba wazibona ukuthi unecala kule nto ayenzayo, wabe esegibeza yona indodana, yena ubaba wahamba phansi. Bahamba ibangana baphinde bahlangana nesinye futhi isixuku esababaza sakhuza umhlola, sibuka phela undodana ugibele imbongolo. Saze sasho nokuthi izingane zanamuhla kazisahloniphi, umuntu omdala kangaka usengaze ahambe phansi, ingane igibele imbongolo okuyiyona ingane esaphilile kahle kunomuntu omdala. Bakulalela futhi lokho kukhuluma, babe sebefuna futhi ukushintsha. Ilapho babazwa qhamuka nelinye icebo uma sekugibelena embongolweni ukuthi sesiphinde sabuyela kulokho ebesiqale ngakho. Okungcono asigibele sobabili embongolweni ukuze sivike lokhu kukhalaza kwabantu. Nangempela bagibela bobabili, abahambanga ibanga elide kakhulu. Bahlangana nesinye isixuku naso esababaza sakhuza umhlola ukuthi kulelizwe kusenabantu abanesihluku esingaka sokuhlukumeza isilwane. Abantu ababili bagibele imbongolo kanye kanye, bazoyibulala le mbongolo laba bantu. Nangempela bakuzwa futhi lokho kukhuluma, badideka kakhulu ukuthi sebezokwenze njani manje, ngoba uma bengayigibeli futhi le mbongolo beyiqhuba phansi kusazoba khona izinkulumo zabantu. Ilapho ubaba nendodana abacabanga khona icebo lokuthi bathole isigodo kanye nentambo. Baphuma basakazeka emizini eyayakhele kuleyo ndawo baze bayithola intambo kanye naso isigodo, lapha bakhanda khona isihibe sokuthi bayibophe amanqina imbongolo bese befaka ugodo ukuze bayithwale le mbongolo. Nangempela icebo labo laphumelela. Ngenhlanhla base besondele nasesigodini ababezodayisa kuso imbongolo. Nampaya beshona ezansi ngasemfuleni lapho kwakunebridge elaliwelela kulesi sigodi elalingutebetebe. Bangena kulo leli bridge elingutebetebe bewelela ngalo ngaphesheya kwesigodi. Nalo leli bridge phela lalikhandelwe kona ukuhamba abantu, njengoba babethwele imbongolo kwangasalungi kahle. Lokho kwaholela ukuthi beshelele nembongolo lena yaphunyuka yaphoseka phansi emfuleni, iboshiwe namanqina, yemuka nomfula yafela khona lapho. Wakhala kakhulu ubaba ngembongolo yakhe isimuke namanzi. Nomsebenzi omkhulu kangaka besuka kwelinye izwe beya kwelinye izwe beyodayisa imbongolo. Kodwa abakhala ngako kakhulu yiko ukulalela abantu okuyibona ababefake kulolu sizi. Kuyimanje abasekho laba bantu akade belokhu bephawula. Le nganekwane esayikhandelwa yibo ubabamkhulu yayichaza khona phela ukuthi ukulalela abantu, ulalele izitha zakho ezihlala zifuna ukubona usosizini ngaso sonke isikhathi ukuze zizojabula zihleke. Njengaso isitha esikhulu sikaNkulunkulu lesi esenze le video ukuze sizohlekisa ngayo siphinde sigide abantu umqondo. Lezi zitha ezinjengalezi izitha eziyingozi kakhulu kuNkulunkulu ongazifanisa nabo oPawuli, ngoba isitha esisuke siqale ngako ukukholwa sase sifunda izinto
ezijulile zangaphakathi enkolweni ukuze sizosebenzisa lolo lwazi ukubhidliza ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba. Lesi sitha sobuNazaretha sikhuluma ngako ukuthengwa kwazo izimoto. Kodwa umhlaba wonke uyazi ukuthi ibandla lamaNazaretha njengoba ligcwele iSouth Africa yonke nakuwo amazwe angaphandle, kuhanjwa amabanga amade kakhulu nezindlela abazihambayo ezinemigwaqo engekho ezingeni eliphezulu njengoba kuhanjwa emaplazini ey'ndaweni ezisemakhaya. Lapho inkosi yamaNazaretha isuke ingahambi khona yodwa, ilandelwa umndeni wayo kanye nayo ikhabhinethi yebandla, izimpahla nawo wonke amathuluzi aqondene nebandla, ukuze wonke lo msebenzi kaNkulunkulu uphumelele futhi usheshe udinga izimoto ezinamandla neziphilile ngokuphelele. Njengoba nayo imihlangano yamaNazaretha iminingi, umsebenzi wakhona umningi kakhulu. Lesi sitha sikaNkulunkulu sifisa ukuthi lo msebenzi wenziwe ngalo phela iTES, ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uzohamba kancane lapho kuzoba khona nama-breakdown amaningi, ukuhanjwa ngamaveni, amamodeli phela amadala o-2013, kuhanjwe nangazo izimoto ezinganawo ama-airbag, ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uzoba nama-breakdown amaningi. Isona sifiso sayo-ke impungushe lena, ukuthi awumoshakale wonke lo msebenzi. Uma usumoshakala iyona ezohleka kuqala, ithi awubheke ibandla elikhulu kangaka belihamba ngey'moto ey'ndala, kanye nayo inkosi yakhona ebihamba ngemoto engana-airbag. Naleyo nkosi yakhona eyothi mayifika kulo izwe lasempumalanga isuka eCape Town eyohamba unyaka wonke ngalo iTES, ifike izolala emjondolo. Bese sijabula kakhulu lesi sitha esiyimpungushe. Ayisho lutho ngentela enkulu kangaka ethathwa uhulumeni kubo abantu abahluphekayo. Lapho ufike uthexwe khona emsebenzini, uphinde noma usuyothenga izimpahla uphinde futhi uthexwe. Okunye abantu abakhohlwayo ngalo ibandla lamaNazaretha, leli ibandla elisanda kukhululeka njengoba lalingaphansi kwayo ingcindezi. Izinto zakhona imaziqala manje ukwakhiwa njengoba nazo izindlu zokusontela kuyimaziqala manje ukwakhiwa ngenxa yako kucindezeleka uhulumeni wamaNgisi namabhunu. Leli bandla ngeke ulifanise nebandla lamaRoma elaqala eminyakeni yasemandulo, njengoba nayo uJesu wazalwa livele selikhona leli bandla. Njengoba nayo inkolo yobuKristu esineminyaka eminingi yaba khona emhlabeni, njengoba yasungulwa khona eRoma ngo-325 AD. Kodwa ibandla lamaNazaretha liqale ukucothoza ngawo u-1910. Abantu ababesonta khona babebancane kakhulu. Liqale zolo lokhu ukuba nazo izinkulungwane zabantu, njengoba sekuqalwa khona ukwakhiwa kwazo izindlu zakhona ekuphakameni obusha, okwaprofithwa uye umqali wendlela lapho atshela khona amaNazaretha ekuphakameni okudala ukuthi bazonishaya banikhiphe kulo muzi. Uma sekufike leso sikhathi ningabi naba anophuma, ngoba uNkulunkulu unomuzi omusha azowehlisela lapha emhlabeni. Niyobubona ubuhle obuyoba khona kulobo kuphakama okusha okuyokwehlela emhlabeni. Ababekhona ngaleso sikhathi ekuphakameni abakholwanga, njengoba kwakwakhiwe zona izindlu zesiZulu, kuhlushekwa, kupataniswa kakhulu. Washo yena futhi umqali wendlela ukuthi leli bandla liyokwanda, bebe baningi kakhulu abantu ababesonta khona, kuyobe kuhanjwa ngazo izimoto eziningi kanye nawo amabhasi amaningi. Kwazakala njengayo inganekwane lokho kwakukhulunywa kuye uShembe, njengoba khona ekuphakameni imoto eyake yangena kwaba imoto eyodwa yaso isilo uSolomoni. Kuningi kakhulu ukuthuthuka kwebandla okwabikwa kuye umqali wendlela kuzo iziprofetho zakhe ukuthi amaNazaretha
asazobusa, asazoba maningi kakhulu, ahambe ngalo lonke uhlobo lwemoto. Kodwa impungushe ithi cha, nayo le mizi eyakhiwayo usemzini yakhe njena ubabamkhulu uBhombela, umqali wendlela. Kwakhelwa yena yonke le mizi noma engasekho ngokwenyama, kodwa imizi yakhe yonke lena. Kukhokhwa phela inkomo yakhe uShembe njengoba ayehlupheka kangaka ehamba ngazo izinyawo. Yonke le mizi nazo zonke lezi moto ezakhe umqali wendlela ngemisebenzi yakhe abusiswa ngaye uNkulunkulu ngokuhlupheka kwakhe. Njengoba uNkulunkulu wayemthembisile umqali wendlela ngako kumhluphekela okukhulu kangaka ukuthi inzalo yakhe iyawubusiswa. Njengoba washo ngalesiya sikhathi ebhabhadiswa uye umfundisi uLeshega lapho uNkulunkulu akhuluma khona emoyeni ethi, walahlekelwa ngabantwana bakho nayo yonke imfuyo yakho, namhlanje uyindodana yami enkulu, ungu-Isaya. Uma sekufika sona isikhathi sokufezeka kwazo zonke iziprofetho kanye nazo zonke izithelo uNkulunkulu ayishilo wathi zizothela, bese iyakhala impungushe eyisitha sikaNkulunkulu. Nawo amaNazaretha uma engeke ahlakaniphe zizowaqeda lezi mpungushe ezifana nalezi. Liyaguqa lapho ikumgedlela mzoma futhi umkhovu into omnesoka phakathi.